kwaze kwashisa. Angeneni guys. Zenoza, hey Zen. Angene guys, ngifuna sizoxoxa ngevideo engiqeda kuyiposta. Angifuna umuntu oyophinda ngibuza ukuthi ninakho yini ukuthi lapho. Ninayo yini imoto ukuthi lapho ngizipostile imoto manje. Duduzile mama, hey Thulani Makhathini unjani? Ngizipostile imoto nama possible monthly installment. Uyabo? So angifuni ke umuntu Belekazi, oh my darling. Wene kunini wavumngani wamanga futhi wena fake friend. Kunini wawuthi uzofika nje ekhaya. Ngise-Shepstone ke manje. Ngise-Shepstone ke manje. Ngifuna ukubona iqiniso lakho. Njengomngani iqiniso nje lakho ngise-Shepstone. Hey Sticks. Ngane kaManono le. Ukuthula kubheka unjani ngiqeda ukuposta ivideo ke nisaba u18 hey ufuna unithethisa kahle senibaningi noma seniba u50 ngoba ngiyaposta la nibuye niqale phansi nizongimbuza ngizoza ngizobheka ngiyagoduka Monday please mnganami udlulelana tumezela mahe ya Madevu. Hawu Tandazo Khehlala, hello. Buka nje mina ukuthi ngu-aunty loba ningangihloniphi nje la TikTok. Yebo, ingane kamfowethu lo Ntandazo ithi sawubona aunty Dudu. Aningihloniphi ke nina la TikTok. Ngicela ningene khona sizokhuluma ngevideo engiqeda kuyiposta. Ngicela nje ningene. Angifuni umuntu ozobe ngibuza ngawani ukuthi ipholo ngenyanga le imali ngibe sengipostele ya video ade ngoshiswa ilanga lapha ezansi lapha e display. Ngimshuthela imoto nama monthly installment. Angifuni umuntu oyophinde ethi ke imoto ukuthi mawucabanga angicabangi ngizoyiphina leya video angicabangi. Mawucabanga angicabangi ngizoyiphina uzoyithola lapha phezulu leya video izohlezi la phezulu ngizoyiphina. Niyamkhathaza umuntu mina. Umuntu nje nina niyamkhathaza. Ngikhathele ke mina ukukhathazwa yini? Khathele nje ukukhathazwa yini? Imoto ngiyishuthile afaka nama price. Most recent video nje ozoyifica iyona uhlale kuyona uyilalele ubuka ama price. Last days zonke izimoto ayikho imoto singayidayisa ngaphandle koSiyaya yabo ngaphandle kwamakhumbi. Yonke into ethi imoto ifuna ikhona la ekhaya. Ungaphinde ke ningabatshela ekhaya ukuthi siyaza ngoDisemba. Ngakwazi. Uthi ayifistos. Imoto ke uhambo obheka ivideo Ntombi Zimphulula uhambo obheka ubuye uthatha inamba yami lapha phezulu kuyona ivideo uletha ama documents ngikuapplyele indaba yemoto oyifuna ukuthi uyithola nini emva kwa 3 days ulanda imoto yakho sokuculela lana uDisemba manje uyakhulunani unani kodwa mntaka Manono ukumsiza umuntu osebenzela ngaphandle kwezwe lakithi. Yes, lethukuthula ngiyakwazi because uyasayina online. Inkinga ngawo ukuyideliver imoto ukuthi siyideliver laphi ngoba sideliver eSouth Africa kuphela imoto. Mhlawumbe inkinga ingafika ibe lapho kodwa nje siyakwazi ukwenza online khona umunye ubhuti nje kade simdayiselo seMozambique kodwa wale South Africa phela ngobuzo. Samdayisela wenza yonke into online. Inkinga nje kwa ukuthi ke manje uzoyithola kanjani imoto yabo so isahlele edila kodwa useqedile. Wenza unani ngoba uthi uyagula ngiyeza ngizokuthatha ntambama. Ekseni ngikufaka ucastor oil.
inhliziyo yami udala. Ade ngihambela ngeni amehla amave ncikisele e-200 minayo. Yes enekhinophu, yes khona. Usho uma ufuna ngiyokushuthela, yazi ngcono ukuthi ngiyishuthile njengoba ade ngiyoyenza leya video. Okay, ngizohamba ngokushuthela but kusasa kushuthi usuku lama-truck, ngishutha ama-truck kusasa. Ngizoyokushuthela ikhona e-100 ikhona. Lima ngiyithandi leyo moto ohamba ngayo, ngicela uzothenga imoto kumina ezothandwa yimina. Ngaze ngezela yeyibo. Hayi futhi mina kusho ukuthi bangishaye ngoduba itoho nje la kule mboni yey'moto ngempela. Into engiyezela mina ngingafika emsebenzini. Hayi bandla. Ngihleli la nje ngoba ngiyabona ukuthi lapha e-office ngethu boze bangishuthe bangifake egroupini. Kazi lo muntu ngoleke ntingasha legcikeni kazi inhloboni kanti emoto la ifunayo kuninentanta nje dayisa nje lapho ngisayithandi leyo H1 uhamba ngayo, sengifuna enye, sengifuna ukuthi uhambe ngenye ekhethwe yimina le nayo Corolla Cross. Yes sinazo zonke imoto la, yonke imoto ongayicabanga ikhona la ngaphandle kwamatekisi. Kose ngiphile emagcaba sinayo. Ungadlali ngami Limo, ungaswenkeli ubala ngoba mawuthi uzoza la kuzomela ngiswenke phela le msebenzini. Ungathi sengiswenkile mase ungaqhamuki Limo ngokuzonda. Ozinyanyanisa nami Limo, ngiswenkela ubala asomblifu singaxabani. Ungiphathele imbali phela le msebenzini babona ngathi nami ngine boyfriend. Ungangenzi isilima yezwa yini Limo eyisoxabana ngeke ngiphinde ngikukhulumise futhi mina ngitshela ngoba ucinile ukukhuluma nami Limo. Ungiphathele imbali khona bezobona le msebenzini ukuthi i-boyfriend nginayo, bangangithathi kancane le msebenzini mina Limo. Oze uzothenga imoto khona ngizobona ukuthi ngithanda ngempela yini Nkosi ngiphile. Zwide unjani Nxumalo? Sebenza nodadewenu la akadayisa ngathi uthwele imoto usuku nosuku ukhipha imoto udadewenu la weZwide. Thwele le yangane yakini isixhaphaze kakhulu le mbonini le yangane yakini. uSaturday umhla kaba namhlanje umhla ka 17 18 19 mhla 20 njengoba ngisasebenza. Hayi Khoza Udionist kaze ngilibiza kahle igama lakho. Sise Potchefstroom halfway weZwide. Ngiyaphila weZwide sise Potchefstroom halfway. Mawufika nje la cause igarage likhulu ufika uthi nje ufuna ka Honda silapha phezulu thina ka Honda ke
kodwa sidayisa uHonda kodwa sidayisa zonke imoto ezikhona la eDila. Sidayisa zonke imoto ezikhona la eDila. Matsimela ngiyaphila unjani? Khona umlungule ke ntanta lenyanga mhlawumbe uleke efike ngabo 11. Uthe uzothenga imoto ekuseni ade efika. Ufika khombele bamchazela ama features bamchazela. Kuba ngathi uyachazeka usuyambona useyaphuma usekhombeni. Intombazane kunini intanta naye igqoka ama-Crocs. Ukazisa injani ingane yomfazi. Leke entatile Mrs Place lenyanga. Kodwa ngiyezela ke futhi mina ngikwazi ukuzela okunje etohweni sebengithakathile guys nithini nini ngokusebenza nje izinsuku ezintathu sebeyangithakatha ukuthakathwa phela lo akukho ukwezela ufika emsebenzini hayi sebengibelethise ngesilwane sebengibelethise ngesipoki Kusiyana mina ngobheka client lami ngale bhodini ukuthi lihamba kanjani amakholo kwenge unjani impela wamakholo kwenge ngise Potchefstroom halfway Potchefstroom malini ijack yipi iX200 noma iT8 noma iT9 noma iT9 Lux Super Lux iHunter ubani lo lobo haya kuyena kushuthi lamandiya lawahlupha yasePakistan avela azohlala ku live bethu lo wesemncuma lo uJack muphi JC yipi uDudu hey Mlindozi ngiyabonga welimo khonto engiyibona ingena la ithi Capitec money in limo uyangondla ngithi akisho la ku live ukuthi limo mina ngibhosha wena mina kwakuba ngiyaye etoilet nje otherwise angaba ngiyi hey indaba ezinhle limo uyangondla okay enjoy thank you inkazi nana inkazi no ngengisanizona ukuthi ngithini ke manje ku live ke manje la senginemali ngirich ke mina manje nganobona nonke kulo live manje mina indlela sengicebe ngayo sekuvele kwathi nje la efonini Capitec money ini limo mpele yangondlula limo mina sicibele lethu wephunga nkwali uyabona mhla kwamele ngikhiphe imoto mina lana wephunga uyabona mhla kwamele ngikhiphe imoto la ngojabulela imoto yalo kade ngimdayisela ngize ngilikhiphe ibele ngoshaya ulive ngalelo langa hey Zulu Mageba how are you Sithuli Sikandaba I'm on my way to Sunface how isiphambanweni wangasekhaya ulindo muphi lo udlulelana lindo uhamba ngani wangasekhaya ke lo wavela washe ekhaya egcekeni nje futhi usho ngamabomu ngoba uyazi ukuthi nami ngwakhona ulindo manje angikwazi ukumbona wemlindozi wemindlozi khuluma into ephelayo ke manje uyaphi udlulela ngikuphathisa izinkwa zasekhaya ulimo sengifakela imali vele idlule lebali ekhaya I can speak isiZulu but cannot write please understand why are you texting English no problem mfana uyaphi mhlawumbe bethi ngiyaphila yini ngiyaphila njani ndini unjani ngiyaphila wewe mindlozi awukhuluma emindlozi uyangasekhaya phela wena ngeke ukwazi ukudlula le deal uzongiphathela izinkwa zasekhaya ade ngagcina ekhaba uma bakithi kakhalala
ungidlulele khona nje. Ubhubhudla leyo mali. Never. Wazi wasa bonkazinana nami ngiyiphiwele. Oh, le mali ngoba uMindlozi akasangiphenduli. Ngiyothenga ingubo kaKhisimusi. Ngizoba nengubo kaKhisimusi. Angikwazi ukungabi nayo ingubo kaKhisimusi. Mina ngahlupheka kakhulu kunganamali. Nginganayo ingubo kaKhisimusi. Ngiyothenga ingubo kaKhisimusi. Kamthalane. Kambe kwakubani umfana wakhona? uMartin. Kamthalane noma lapha kaMem kubo kaSine. Kamthalane muphi? Wangasenkaya impela ke wena. Yazi umakhelwane wami wena. Sasintshontsha inkuni weMindlozi. Sintshontsha inkuni kini nehlathi. Ninge vele isixhaphaza nisazi ukuthi siyahlupheka Mindlozi kini nisidayisela inkuni. Nithi asithathe imali singanayo ngisho imali kaGesi sitheza ngoba ukuthi siyatheza kuchaza konke imali asina. Jona nisidayisela inkuni Mindlozi lapha kini nisixhaphaza. Nani sesithathe ngempela imali. Niyabona ukuthi kade naqala ukuhlukumeza abantu ezweni Mindlozi lapha kini ngoba ni rich. Kade naqala ukungasizweli. It's true that Christmas deals are better on cars. Yes, sineyimoto nje manje okwazi ukuyithatha manje uqala ukuyikhokhela ngoFebruary. Sineyimoto manje ezino cashback ongahamba uze ufike ku 40k. Yabo? So yeah. Sinawo ama deals afana nalawo. Man khona into engathi ngihambe inqeni ke le moto. Zona zonke indawo engangihamba kuzona ngavele izokhetha induno nje lento engihambayo. Camera semsebenzini iyangibona nje sengiphenga isketi. Yona le nduno ngihambela nendaweni ekude kangaka ingihlanyela. Ngiyayidinga ingubo kaKhisimusi. Umgowo uyabona nje mina ngiyayidinga ngizikhonsole ngengubo kaKhisimusi. Mina ngiyayidinga ingubo kaKhisimusi. Futhi mekune jumping castle ngizoyoxhuma kuyona mebeyiqashile lapha ekhaya emakhathini. Dudu mina ngiyobele ngehle mhla ngithola ipromotion ngizothenga iveni. Kamanje akublock. Hawu for umntwana manje uzongiblockela ini? Imani guys lento engihambayo le inqeni kanti intoni? Ngihanjwa yini mina ngicabanga ngenqeni? Sengize ngiphume kule moto. Yeah, sinalawo ma deals ke. Tele. So guys ke makuphela uFebruary lama deals engikhuluma ngawo azobe sephelile. Uyakwazi ukuzothatha imoto manje uqala ukuyikhokhela ngoFebruary. Kuneyimoto ezino cashback ohamba uze ufike ku 40k. Lo cashback ungena kwi-account yakho. Uyakwazi futhi ukuthi uthathe lo cashback lo mongabe kuleyo moto oyithengile because not zonke. Uyakwazi ukuthatha lo cashback owutholile ufake ku deposit yemali ekumele uyikhokhele imoto ukuze kwehle i-monthly installment. Yabo? Sitshele. Yini kumele ngifind out man dudu ibele lethu. Ngizonike ibele ngizolikhipha before ngivala live lo ngiyalikhipha ngilithi daxa ngaphandle. Mina ngiqashe jumping castle ngiyoxhuma nje lo nyaka ngibonisi. Njobe ngicela uyiqashe sizoxhuma nawe. Mina lo nyaka ngikhombisa kakhulu ama flames. Cela nje uyiqashe uzoxhuma nami. Please find out usitshela. Angazi nginqena ukwehla le moto and kumele ngithole ukuthi yini le ngihambayo. Nginqena ukwehla nje inkinga yami because ngiyezwa intileka ikhushuza. Ngizelwini kakhulu ibhakabhaka. Hayi selwini kakhulu ibhakabhaka sekuyisikhathi. Ngizobe sitruma ibhadi. Hey lange.
yamthoko. Hayi iyangihamba lento guys, angiphume ke. Banokhiyele moto ngibe ngidliwa yinto la guys. Ngeke angithi umuntu othizini konke ngilumayo lana. Mandisa khona into engiluma izinqa lana kule JC engihleli kuyona T9. Angiyohlala ngaphambili. Inde ngiluma kubheka ngapha. Ngihlale ngapha. Yebo. Phela ngihlale ngiyini nje. Ubanjwe ingqeni zami. Ngilunywa yini ney'ngceni ade ngihleli la ngemuva ngaze ngileleke ingincinza. Uthando lami na. Hey angifune ithando mina. Oh wema. Angifuni uthando. Abafana bona. Ngifuna imali, angibafuni abafana ikhuluma kude. Sanibonani mafelokazi kaDudu. Mina angifune ithando. Ngicela ningangiceli uthando angilifuni. Yebo. Sanibona, how? Into egulayo. Wena ngifuna ukubona ngasi. Hey mina ngifuna ithando shame. Paul, thank you so much Paul. 7 City khona Sandile. Sinayo sine Umadlela lo Ethika. sanibona. Madle kuphi? Nanku la uthi sanibonani. Kephi? Hawu sanibona. Hawu. Yebo bakithi yebo. Hawu Mtutuzi Yebo, unjani ungasabingelela, mkhwepha? siyavuma, Ungabisabigelela asazi noma sikhiphe ibele yini engakujabulisa njengamanje. Siyavuma yebo. Yini engakujabulisa mesiyenze njengamanje. Sine Ethika neRomeo ni 7 City. Yisho wena ukuthi ufuna ukubona yiphi ngisukume manje Sine Ethika, sine Romeo, sine Tribe. Sine Tribe, yes. Ibele mfethu. Uthingani pho Ntombi? Usitufuzi uyamthanda? Khohlwa ke noNdumiso. Cha, angifuni uthando. Uthando cha. No. Khohlwa Ndumiso. Uthando ligcwala uwole wami. Once wathi uthando Sisiyazi. Nathi Spolian. Hayi angifuni uthando. Sipiliyoni. Into nje ethi mfana ningiyeke ngabafana. The first official name mele ngikufake. Mfana ni ID license 3 months pay slip 3 months bank statement number Dudu khona ku bio. Yes, number bio. Thank you. Njalo wena Dudu kade wasithembisa bele angithi ngiyasho ukuthi ngizolikhipha before ngivala live lo ngilikhipha ngilithi daxa ngaphandle. Nami ngiyabona sengishawo nembeza kade nganibambisa uDongo ngizolikhipha namhlanje. Dudu nesishwapha esisuka eqola sasuka eqolo ke manje sisuka la. Sisuka ezantsi kwamadlela. Uthando. Ningicasha. Cela umchazele uMasanza. Wemsandozi. Umsandozi kancane. Angisizwanga kahle. Usandile lo kade ufuna i7 seat. Wesandile kukhona i80 nawe no live wakho la ngoba ngiyazela la. Nami ngisusa ukuthi ngiyazela lapha yana. Kumfanele ukugunda mfana ave kumfanele ukugunda muhle. Ukushela mfethu. Angiqonga mfethu. Yeah. Khona ama7 seater, khona iEthika, khona iTribe, khona iRomeo wesandile. Wahle kwazi wayichamela. Ngoba lo wayezwe isishapha eziqala ezichamela mhla ukhuluma ngesishapha. Uyangizwa wesandile? So that sizokhuluma ngicela uthathe inamba yami bandla kwibhayo noma ungangibhaza nje uthi please call Sandile. Olami noma uthi please call 7 seater ngizokufonela le msebenzini basithengele airtime ye1000 njalo ngenyanga. So nje ngizokufonela Sandile. La kabulala iairtime 1000 ngenyanga 1000 ngenyanga. So wena nje please call 7 seater, please call Romeo, mina ngizokufonela. Please call Ethika. Umuhle Dudu. Ngiyayihalela lento elukile kodwa ngikho ready. Wena athi why ungekho ready? Ave uhlupha wena lekhalati. Ngifundisa isiZulu.
Yes, ihle. Khona ama 7 seater awu3 Nqwa. ukhetha. Nqwa Uthi just uthe ngathi uma uhlelo ngicini. kulamadletshana. Mebhekele ngathi uma ngicini. We Ngathi liyanga sihle. lesosihleli nayo lapha eThekwini ngagcina ngalaza ngigama layo. Lene quit. Oh yes. Qedwa ngani inkwethe emlomeni? Lento le yini iscraper yini ngizofike ngikushuthele endlini. Uthi kanje before uqhubhe ekseni. Dudufise ukuna ilotho. Kodwa ke spiliyoni ke kodwa ke. We sihle. I7 seater yipi? Khona iTribe, khona iRomeon, khona iEthica. Yisho wena ukuthi ufuna ukubona yipi ngikushuthele. Sinawo ama-Raptor la. Ngikwenzele ivideo. Nawu navy blue. Nawo ama-Raptor lapho. Nawu obsidian grey. Okhala yosinabo okhala Nawu othi white. ngiphendula ikamera kancane nje just ukuthi ubone lawa la ngaphambili kuphela. Awu2. Khona futhi nevideo engiyenzile. Ivideo yokugcina nje izokukhombisa Ayi. Zinhlinga ngase halfway bafethu. mfana. Mina ngizobe sitabane la kusebenzisa Kaya okwamanje isinawo. Okay. Amanye lapha ezantsi hayi ukuthi sinalawo u2 okhala sinabo nje kakhulu. Uthando lami ngina. Oyi-Ethica oyi-Romeon imsihlezi yes ngicela uthathe inamba yami sinawo wesihle ngicela uthathe inamba yami kwibio siprate sibuwe sibulabule Ngithanda amantombazane lutho. sikhulume yezwa Ngithanda amantombazane house uyangiqopha yini manje? usathengisa izimbuzi zakini Usubhekisa le dudo. wayo ngixhaphaza hawo asikisi mami sisithemba sami Sufuna ngilala. ngisazidayisa ke namanje imbuzi imoto ngizidayisa part time into engiyidayisa full time mina imbuzi nenkomo nala ekhaya Mr Bulala uyazi ngemfana umphathi uyazi ke Ngilapha ukuthi mina full time ngidayisa inkomo nezimbuzi nezimvu and then part time ngidayisa imoto ngizidayisa part time imfuyo yasekhaya ngidayisa full time umphathi uyazi uboss mengaza kahamba oyiphonse weni okay ungifonele ufona manje yini ngiyoyithatha manje ifoni lapha e-office ufone kodwa ufone noma WhatsApp noma chinchini manje sawavela ngehlelo lodwa nje noma usufuna ukulala Tiyo sengivuthiwe hayi ngivuthiwe shemini nomsebenzi. Ngicela ngathi ngangiphathela into ebandayo nje noma ice cream yazi ukuthi Fokankawu. phela inkinga mengiliveza manje ngcono ngiliveze ulive usuzophela ibele ngoba mengiliveza manje bazouvala ngcono ngiliveze mase vele uvalwa yimina yabo hey bungane makhulukhulu njani bhuti wami yimo befone yo ngicela ukuyithatha manje ifoni yami Sandile Ngisel nami ke thibe ngikhuluma isingisi. Ngiyacobezela nje la ifonini ngaduduzile. Ngikhuluma yini isingisi? Or should I just keep it quiet? Shamas, angisazi ukududuzela. Khuluma isingisi and please thank you cuz. Bye. Do you forever to us and happiness do? Cars are sold. And is do mandisa cleaning. We do car sell. we do sell And car we have you come to you. Thembe yaphela ngicela ukubuza We come in the car Jabulo Mhlongo oh unjabulo and car Mhlongo is go. hayi Njabulo ngisacela ukuphindele office manje ngiyobuza ukuthi Do kuhamba me kanjani as yebo Ngigcine sifuza kuthiwa- mina ngiwumfokankawo. ngicela kuthiwa kusakhulunywa ne-HR ngisacela ukuye-office manje No is girl Tombazane shoots as does ududu kodwa ngizokushela Hello? kanjani usekanje. Hawu ufuna ukushela Hello? ududu? Shothi ngilapha kuwe ngezinhloso ezinhle. Ngeke ngize ngikulahle. Yes. Nangu mamci.
Le siphongo siyabenyezela. Ububenyebe. Bayabenyete. What happened? Look what I do to decide pupele. Things are done. Over this, I said and talked. And here is a baby girl, is Nindi. Aibo, mele ukudla uba umuntu engizomenza nkosiyami. Wenze mina. Hlala la ukhuluma isingisi. Khethe mina. Sosala ngisikhuluma. Ungenze mina. Ungenze mina ngizosikhuluma isingisi. Nali iveni wema. Mangibona iveni nje ngiyajabula. Sanibonani balandeli. Cela nithengeni imoto kududu ni follow mina ku TikTok. Imoto zikhona. Isidudla sikhona. But isidudla sikho serious. Usitholile? Phakamisa. Phakamisa ngesibani usitholile? Yes. Asikho serious isidudla ngemjolo. Ngothando. Ngabafana. Mhlambe ke sengacabanga abantombazaneni. Useyephi lenkanyamba? Hey, aneyisi mengingekho sipiliyoni. Mngani wayo usho mina. Mngani wayo. Yo, uthanda usaziphuphela. Ngisaphuphile namanje ke kanti angikaze mina ngiphucuzeke ngibe right nje. Ngisaphuphile namanje mhlawumbe ungazoyitshela ikhonto engiright ngayo manje. Namanje ngisaphuphile uthi nje ngigqoka ishirt lase halfway. Phela mase ngiliqhumlile ngile yanto nje. Yimbi kodwa le muntu. Ngizobatshela nje abantu ukuthi abayithenge kodwa yimbi. Kanjani useka nje? Wena ungashela umuntu omdala ngaka, ungashela umuntu onamazinya u32. Lapho kubuhlungu la mina kumile izinyo yo. Ngaba abantu bokushela basamilisa amazinya abaqhumisa. Ngimudala ke mina mawushela mina ifaka ukuthi uthengi iphepha. Uthenga iphepha ku pass 4 ntambama sebelifunde bonke abantu ungangisheli mina ngidala mina. Sekuyindoda yomZulu manje kunathi kuthi sawubona. Right. Avudlala kanti ngale khaladi. Ngiyamfundisa. Ngiyaqala ukuchazwa isitufuzo. Ngizokunikeza inamba yaso lesitufuzo Nkosi ngiphi. Angithi. Khona. Umuntu futhini ngabe. Umuntu uthini ngalokho? Awazele ukunika umuntu. Hawe ma ulindo. Sethi umuntu kaphume. Ubani uphume? Oh. Yini kwenze njani? Angayimali. Ngiyazibona kodwa umuhle kanjani. How KM, thank you. Use Oribi Plaza. Anyway. Anywhere there, somewhere there Sandile. Yabo leli garage elise Oslo. Elibhala ngamagama amakhulu ukuthi Ford. Ngilapho ke mina weSandile. Uvumelekile ukufika la uzongibona masubuka nezimoto. Mhlawumbe ungagcina uthi uzobheka mina mase ufika uchazwa imoto so uvumelekile ukuza la. Ninjani? Siyaphila. Ngilapha kuwe ngezinhloso ezinhle ngiyazilama ngalami Ungazeli. Culela abantu bami. Oh okay ngiza manje woza Sandile. Woza. cela iphathe into Una le yokuphaphama moto enikuyona. Oh ufuna ukubona le moto le? No problem. Ungikhumbuzele likani mase ngiphuma anti bazosithethisa ukuthi singcolisa le moto. Awuthi ke ngiphendule icamera wesabelo. Gladly so.
Here is the car. Here is the car. Hlala kahle Mandisa. Hlala kahle Mandisa. I-human beings ifuna ukubona imoto. Hlala kahle Mandisa. 10.2 inch. Wireless charger. Apple nene Android CarPlay. Ima cup holder. 3-seater. Ama heated car seater. Ngisho ngemuva phela. Ama leather a ventilated. Kuningi ke. Legroom uyabona. Buka imlenze ngiyakwazi ukunaba. Izihlama windi kagesi. I-multifunctional steering wheel, i-sunroof, ngathi isilahle imoto, i-sunroof yakhona inkulu kakhulu. Uyabona nje le moto le. Ngoba lo. Yebo. Okay, ubhina ngicela nisale noMandisa, flip i-camera Mandisa ungisalele nabantu bami. Uthi buya. At least anibonanga izinto eziningi ukuthi kukhona idudla noma ilenda noma nina nifocuse i-products i-right nje yini ekwenza ukuthi yimbi wayephethe ukuphapha ine kakhulu phela ududuzile anginasipho Gilapha kini ngezinhloso ezinhle. Cela ngithengele imoto guys. Please, I beg of you all to come by guys. Wala la nithi niyajoyina nizofica ududu nje nafica mina. Cha kodwa unesikhumba esihle sisi. Kodwa ngoba inkobo isekhona ngizobonga ngayo zibusiso. Aw. Ngiyabonga child. Ngiyabonga my love. Intshotshiwe yini ifoni yadudu. Ungishiye nefoni wathi angikhuluma isingisi. Manje ithini ephaketheni ±9 ngenyanga. This is big. ±9,000 monthly installments. Ngilapha ku hi unjani ngaze ngakuthanda ngakwazi sicela sithandane. Cela ungifollow bandla please. Ngumandisa nje so. Or just go and search Mandisa Mkhwanazi. You'll see me. Go Mandisa bazovela. Uzovela into so and follow me. Sizothandana ngale. No with or without insurance. Bandla. Ivoice yami ngiyabonga okuhle. La emsebenzini khona ubhuti ekuthiwa mina enhleshembe akayithanda ivoice yami uthi mina ngiyatetela. Bengikhuluma he just stands and stay whilst listening. Athumani ibhedo idako ngiyadlala. Sinjani ukuluma istallet hayi istallet sithi 5.5 isiya ku 6. Siqala ku 5.5 istallet inkosi yami. It's not a bird. It's not bad. Nakhona kodwa kuya ngescore sakho or nge-credit history yakho. Ngilapha kuwe ngezinhloso ezinhle. Ngeke ngize ngiku. Usikhumbuzele ududu ibele lethu. Usabizi ududu mebuya nami ngiyahamba ngiyocheck i-update kuma client ami ngafakile kuseni Nkosazana yebo masibalikhulu nenashisa ubuntu ngesikhuni esibunjini kwaze kwaseyoba Dlamini. Hayi wakwethu wena. Sashisa umuntu ngesikhuni esibunjini kwaze kwaseyoba kaze ngayi yayihle into engiyibona la. Mhlophe qa yahalisa. Kusile mbulazo mnyama. Yewe
Yebo, sasho isibumbu hlu. Nenwele zakhona kwasekuseni. Kwasekuseni umuntu ebitoze odlala imisebenzi enjalo. Sithini ke manje guys, ngiyambona yena uMandiso lapha nemafonini ngicela nimfollow bandla uyayizamela le yangane. Niyabona nje ngine stress siphike ngishishiya. Wembulazo omnyama msikazi kaMashobane. Ngiyaphila mfethu. Ngiyaphila abantu badudu mafellows. Ngifuna ukuya la kuchophwana khona inyawo guys. Yazi lento yokuhlala endaweni enishare kuyona. We're sharing ibathroom la ngihlala khona and now my feet are sore and ziyaxebuka. Duduzile. And this will so neat. Wow. Yes, vele in most cases la ama-children esiwatholayo are from abelungu. Abantu abamnyama abahlezi beney'moto ey'ney'nkinga. Yathi ngifuna le starlet SR phela. Ayikho inkinga chomi. Sikhona starlet wena nje qonda ku-inbox. Uzibike ufike kwaThapha ususenda ama-documents. Starlet sikhona nje kwamanje. Sengizowenza njalo bengifuna ukubathenga namhlanje noma ikaphephi noma ba-R20 cause wow inyawo zami ziyaxebuka ke manje ziyaxebuka. Ziyaxebuka ziqinile zikuhlungu futhi iy'thenge. Ngichazele ukuthi what you call that. Eboxini lami ufunela ngibheke lapho ku TikTok isiMandisa Mkhwanazi awushow up. Shuthi kufanele ngishintshe nje ngizibhale ukuthi Mandisa Mkhwanazi ngiye kuMandiso. kuMandisa Mkhwanazi musearch uMandisa Mkhwanazi nje ngizovela ama-videoini. Then you do the right thing or else UST-ke izolahlana. Please will give you my things when I'm finished. Please make it fast. Guys, ngingixoxela istory esidabukisayo ukuthi inyanga yami yokugcina la halfway. Kuthiwe I must have 6 cars sold. Should I fail to do so, I am done for. Ngiyaxoshwa. Ngicela ningiphele support just to secure my job. Ngiyazi guys kunzima kanjani la ngaphandle ukuthola umsebenzi. Sifundile amakhanda amakhulu nje asindwe iziqu. But we can't find jobs. So sengiwutholile nawo uyangincindiselela. Ngicela ningisizeni bandla. Ngithengele izimoto kumina nje in the next 8 or 10 days left in this month for me to keep my job secured. Hi mama umuhle ngiyabonga wemkhulu. Ise Scottsburg lapha cha ise Mbango. Ise Mbango la. Hey guys, izolo bengizenza phela le hairstyle but I feel like I've overdid the do. Ngifuna ukuliqaqela legoda ubuhlungu lapha phansi before ngilwa isilonda. It's knowing my skin sizobihli kakhona manje. Ngiyazela mfundisi shame that's what I have to tell everyone over here. I'm feeling sleepy and dummy. Emango la eShepstone ngase Oribi Plaza.
ngikhathele guys mangathola i-massage. Ngilapha kuningezi inhloso ezinhle. Cela ngithenge imoto. Uhlala laphi wena masebakhulu? Ngisho ngathiwa ikude kangakanani siyakulanda noma sikulethele imoto. Chomi mufe. Ngithi ngisho ngathiwa ikude kanjani siyakulanda or siyakulethela imoto. Khona abantu engibabona la eminyango yendlu. Hayi Chomi mufe mina mangidrive isihlalo ngisibeka nje. Ngiyamuhle ngathi ngithatha izithombe futhi. Ngoba ngikhuluphele guys ngiqala ngisho i-diet ke manje ngiqalile. Ngikhathele ihlathi enkulu. Ngizothimula. Ngikhathele ihlathi enkulu. Abantu bayangithinta and I do not like it. Mase ngithinta. Ngicela indlela Thinta zakho. Sonke sinobuso unehlathi nawe wayezami. Ngintombi zenu ngiyangibamba kanje. Kuze ngicabuze don't kiss me. Don't touch my face. Don't touch my face, don't touch my hair. Ayike nina ke anizi. Ngibona umuntu useyangitapuna. Bambe la. Edala ukuthi ngibambe. Ngakuphazamisa nini? Angifuni umuntu ongithinta ihlathi eyikhona le ntokazi ngiyayibongela intokazi wesiphila. Angifuni nje umuntu ongithinta ihlathi mina. Ungayithinta ihlathi zami, ungabuthinta ubuso bami. Inwele zami njalo. You can touch me but nakhona hayi angifuni umuntu ongithintayo. Ayibo hayi why vele ngiyafuna umuntu othinta nayo mina. Angisayikhumbula yonke mtho yazi. Engikwazi ukuthi asivali wesiphenge ngikutshela. Woza ngiqophi lakho eMahadebe. Asivali and njengamanje ngithe ngiqala ukudayetha but manje ngihalela i-blueberry muffin. And igarage liyangibuka ngiyalibuka lithi woza. Uzomosha imali for no reason uzogcwalisa ukhokhana. Gila mina. Muhle ngathi udende zakhuzani. Ngiyekulunga kuleyo ngingazala ziright nje lezi hlathi ngathi ungayithinta yabo ngoba nginazo nje. Uyabona inkinga yami iqala lapho. Mase ngixoxidi nzena poto. Iyo. Mina nje sekuthe xifi ungithintelani ubuso. Ethi sathinta ubuso usekhala ngenele. Inele zakho zinhle. Hayibo uneshawa umzulu. Wake wambona umlungu nje. Nenza kakhulu kodwa lana. Nenza nje kakhulu. Ngiyazela guys. Fanele ngabe ngibonwa ngemali. Yoho.
Cha, usemhlabeni la ngiye egarage mina ngiyothenga ama-cheese curls. Ngizoziba ikhekhe kuthenga ama-cheese curls. Lapho nje liyancethezela. Ubani uzosenzela amasaladi? Shithi ngeke sibe namasaladi. Zasemntaneni. Where Gloria? Gloria. Nangu Gloria lo iphuma ehamba namadoda engawazi. Ngitshela isimanga. Isimanga. Isitho sikhona kulentokazi manje ihlezi phansi. We, sofuna ukubukisa ngami wena. Ulochembo phila kimi. Uyisimanga, usimanga. Guys, ngithanda ama-Crocs. Cela ningithengele. Ini konje leyo mtho? And you did the doings, shame bandla Spain. Ama-Crocs, amadoda kaGlory. Oh, uphume nawo amadoda akho uhambe nawo. Angimazi wathatha. Ngibone vele kancane la islide ngeshona izansi. Ngalimala lana manje mangithinta it's horrid. So asamba intokazi unjani wedala? Udala uyaphila, udala ukhathele yazile udala. Ah, 16 December njalo. So lala online TV ibukeli zakho. Yabonga ngithi ngiyadlala kodwa ngiyeza ukuthi ayikhona. Uyadonseka ngampela le shanti sathi ngiwele ngegarage. Just take a walk around. Ududuthenge kasabuya la ifoni yakhe siyacisha vele. Nizongixolela kodwa ukuze ngingeke ngilale kufanele ngithathe iwalk. So I can't take a walk nefoni yomunye umntwana. Yena usebhizi uyalungiselela delivery yakhe. Ngizosala noba uzobuya be live ududu ntambama. Kona konke mntana mngangenzela ukuthi ukhule kahle. Ngikhiphe kophi ngoba lizosibambela ukukhuluma okunganasidingo. Sengicela. I'm live. Oh, TD. Is it fit up and it's up, down, up, up. Shoes from Mr. Pies. Skate from Ingoja. Shirty from work. Should see it after.
Yebo. Ubani ongibizayo? Another customer bought the car from somewhere else and to me. My lips. Ubani ongibizayo? Ubani ongibizayo tato? Ngaze ngibone yazi ngizwazi. Sizaze ngibone. Uzile wena nka? What ongibizayo? Akumnandanga. Abafana bangezansi insizwa zingenhla enumaqonda insizwa zingenhla mengashintsha ngelisitabane ngizongijaja yini bakithi Ngibona customer lami ababedetane nothing last week. Yo hangeke but ngizabetha ngiyalinga okay ngayikhiphe nje. ngangidlala this song on my TikTok. House play. Abafana bangezansi insizwa zingenhla enumaqonda abafana bangezansi insizwa zingenhla enumaqonda Sengiqeda ngibona le customer lami ethola imoto kwenye indawo. Yambona social media TikTok. Ngawo senza 100 lenze le application la approve kuyo. Sizama ukucheck ukuthi ngaba yisiphi isizathu. No, I think umthetho uqine kakhulu kithi. I think kwamanye ama-dealership. Hi, how are you? Hello, I'm good, thanks. How are you? I do not have a crush that I know of. Angimazi mina lowo muntu othandazayo. Ngiyazela lapho baby, ngiyabonga ngeza. Abafana bangezansi insizwa zingenhla. uDlora wathi siyafanelana nami nawe. Awusibonga Nkosi yami ngiyabonga. Shuthi bye-bye. Customer lami ethola imoto kwenye indawo. Bye-bye guys, ifona to 64%. Okay, yena tutu una lady customer mo banyaka o reka koloi so wa ba thusa uthe ududu nginike inamba yakho 083 cela uthenge imoto izobonana futhi ngempela shame. Ningixolele guys, I have to go. Yo, idevil yakhula shame. Bye bye. Itla kopana mo misong. Hausane mo misong.
ke a le rata lona le rata tutu tutu rata nna e nna ke rata tutu ka lerato la rona. So let me go. Great.